Njengesekuqala imali. Mfethu imali kanje. Imali. Kanje. Umuhle zawufuna isijolo mina nawe. Ngiseve ngubani mfethu namba yakho? Ngiseve ngubani? Anele. Ngiphe futhi manje. Okay, manzi ukuphi maqembu. Ngisave number ngoba ibalekile number. Hayi uma sengithola number, hayi wena noma usungamancane, mina sengithola number nje. Ngikufonela hayi meet up mfethu, nayi airtime, nayi data, nayi imali. Okay, asanda ngithi. Okay, khona asanda sangweni la ngiyambona loyo. Wena isibongo asanda cela. Bese ngiyayiseva. Umuhle asifezi. Sabuhle sijole nyana. Hawu bo bathi bangishiya. Mfethu ngeke awubayeke kancane. Hayibo uma mfethu samsisa sendlini. We angeke mina. Usambeni mfethu. Buka sekhote ngifuna ukuthenga nami ngifuna ukuthenga ivoucher. Phela uthi ayikho la ngivele ngathenga ugwayi. Buka gcilo ogwayi la cabanga. Buka mfethu. Sobona. Khombesi. Abayise ngibabhemile ngithemba. Okay, ngiphoda. Aqala yabhemela. Ngabhema. Ngizolokhunjuda ngizela udala ngibhemisa. Asamsisho ikhona. Asamsisho. Asamsisho. Phela ngiphi. Asamsisho. Ayekela umfundi. Mfethu wena unqaba yonke into. Kodwa ngikuthanda nje mfethu unqaba yonke into. Ngiyakuthanda kodwa yezwa. Inamba yakho, inamba yakho ya WhatsApp aqala. Yakho. Mfethu ngicheke on Facebook yethu. Ngakhumbula. On Facebook kanti ngisanda kuphota but uma ufunde kulezi izikole la ngiyofika but ngisala elokhuza nenhlaka. Kanti checka kanti ukhulana ngibhalile izikole ngabhala nama price. Ngabhala nama price mfethu 20 rand umuntu oyedwa mfethu. Ufuna kusiphi isikole qhubeka? Usakuthi sibalanga lezo but ngizofika for wena. Phela usugadla. Unafika so ngikhona nehappy fika so ngo. Nafuna Mfethu woza soshisa isitolo. Angithi wena ufuna isikhathi sami buka bese free nje mfethu. Mfethu come on mfethu asijole mfethu soba right mina nawe. Yazi. Uyasaba kujona nami. Why usaba? Love is no age wena mzukulu yini ushawa yini? Love is no age mzukulu. Ngiyakuthanda ke yazi. So ngicabanga i-footage leya. I-footage ya 3 minutes leya nabafethu. Yabo. I-footage ka 3 minutes leya. Kuhle lokho, yabo. But ngidle ngani mina mfethu? Ngidle uthi ke njoba kukuhle kanje lokhu ngizokuthola. Uyayibona lonto? Nami sengakwazi ukuthi ngibe ezinye izingane like ngiqaqamehlo wena mfethu. Yabo. Into kushuthwana. Kushuthwana shawa yini? Kushuthwana. Kushuthwana. Athi ngibo. Kushuthwana shawa yini? Ufuna ukuvela angifuni uzuvele. Angifuni uzuvele. Ividiyo engahlali. Bushawa yini wena? Ngena phela ushawa yini? Buka recorder. Thanda ufuna ukuvela ushawa yini? Mfethu angangitrendisi. Inkinga buka recorder mfethu. Buka recorder. Usangirecordayo manje ngefoni yami. Uthi ngingakushuthi kodwa manje kushutheka mina wena uveli. Bafo. Nje ude ngichazayo. Athini ushaya yini mfethu? Ushaya yini? Ushawa into eningi. Ushaya yini? Delete ushaya yini mfethu? Kahle mzukulu wenzala? Ngibona. Right. Njengoba ngichazayo kunina. Bafethu ukuthi liyangani yona yinhle, yabo. But ngesinga ngizomthola uthi ufunda eVM cabanga. Yabona ngavela bothazini uthi ngimsheshisa. But sengizoba uthisha wasenhlaka. Ngeke ngisatholakala ngaphandle kuleso sikole.
yabo, but ngizohlofuna kakhulu nenhlaka bafethu yabo. So hey khona abathi ngiyabashuthi hey phela ifone no yazini ifone ngiphathayo ibiza kuna wonke yabo, that's why wena mfethu nje mangenza sponsor sami so bamba ku location footage nakhona yabona. So wena mfethu angibambi uthi ke awuze mfethu awuze lekhi ke siyavela kuvela kuvelwani yayibona lonto yini evelwayo guys. uNicki Minaj ngamtrendisa kanjena ke weyingane zikagogo, uNicki Minaj ngamtrendisa kanjena ke wezingane zikabhoti nangu kwabafo lapha Tito undoda wena mfethu yayibona nakhona wena mfethu sengishaya isipani sami wena mfethu ayibamba lona. So mina bafethu yazi bengithini bengithi imoto 20 rand yabo. So imoto mfethu uyayithola ngo20 rand yayibona kuzoyaweke mfethu nanokunyeke bolova anigade intombi zenu angazi noma ngisho kahle yini bolova anigade intombi zenu ngoba mina ngiphatha ifoni ebiza kunawo wonke South Africa yebo. Ngithi nje bantu ba TikTok angeniqaqise mina yebo lana ningenibuka iview yebo ningenibamba abafazi ba Kmart uthi hayi cha yebo lana. So ave ngamuhle hayibo awumeke khona ukucashwayo qasha thina siphume eshawa yini lo ushawa yini lona yithi ufuna ukuvela no ya abafazi ba Kmart labo abafazi okay phela sinyuke niqala kuThembu wena asinyuke nami mfazi wami uzobona ukuthi ke hayi yabo Isho sahle kodwa yazi kakhulu ku-iPhone cabanga yabo. So nje mfethu like nobuke sibahle no isitufuza sami ke lesi isitufuza sami ke lesi kahle indaba manje sihambeni mfethu ushawa yini nansi intombi yami yabo lonto yabo bengisho nje naba abanye izinto ocreamer esibadlayo yabo lonto kodwa abantu baSouth Africa ngisazokukhombisa abafazi bami abangiphi imali izo nje uzongipha uthezongipha 50 rand namhlanje nangu ubuphume etshani futhi uphume emsebenzini at the same time uphume emsebenzini kodwa at the same time uphuma kuphi etawo uhlezi hamba ecosha useyilokhu ngithandele uma wami lokho ngithandele ubaba lokho ngithandele nje mfethu yabo lokho umkhululi kumele ngibeke u10 rand amkhululi yabo nje mala cela imali na iPhone sengaphatha le iPhone ngayishintsha. So sana sama ngiphi imali ke mfethu 5 rand mfethu yes uyaphala ukufuna shasha angazi ngiswaphi yazi angazi ngiswaphi ngempela ngile kodwa ineserious note abafazi ba Kmart nje mfethu intombi zonke ezihamba kahle kahle yayibona full package ngine full package ngapha ngine full package ngapha yabo lama full package awalingani yabona. So na indawo ngapha siphume mfethu woza mzukulu ushawa yini woza ke msha Wendu uthi ya no sala sami sawubona iba ufuna iziqala hayi angazi ke okay ngizomnika into ayifunayo uzokhala ngokunye futhi asazi awenze video ke lapha izwani usefuna okunye ngimnikile lokhuya usefuna okunye okay uzofuna okunye futhi mangikhipha lokho uzofuna okunye futhi uthe ufuna mentshisi nawo mentshisi bafethini manje akasafuna awusafuna ngathi uthe ufuna mentshisi ngawukhipha
Ulethiyana ngoba kuthe ufuna imetshisi phela siphuma ushaya yini? Ushaya yini? Akekho serious. Angithi yabo? Angizwani nabantu abangekho serious. Ngithe uzohlala eduze kwami. Uzohlala othi ngishise eqhawe ngizomonqa wena kutheni? Angithembi. Uzoshaya amaphula mangaki? Uzoshaya amaphula mangaki? Wazokulethela akuthembi igaslight yami. Akuthembi igaslight yami. Uzuphiswa yini? Uphiswa yini? Before ngikunika gas, isho uthe uphiswa yini ekuqaleni? Uthe kubhoshwani? Uthe uphiswa ukubhosha, intombazane ebhoshayo guys, ngiyabhoshwa futhi. Nina niyabhosha vele emthethweni. Niyabhoshwa yini emthethweni bafethu? Bhoshwani. Bafethu angikho mdala. Ngiyangizwa. Nina ma 2000 ngalikhona ithi hayi umklani makushela. Mangishela sheleka. Hayibo lanto. Yasheleka yini serious notes hayibo lanto. Ngoba ngisuke ngifuna ukushaya into enkulu ngawe. But awubambe nakhona ayibona. Awubambe yabo. So right timing as you can see. Njengoba ngisho ke kuzolokhu kuvela abafazi bami. Kuzolokhu kuvela lo usekugcineni lo. Usekugcineni. Mhlawumbe ngizombona after 3 years. Yabo? Ngoba sengisenhlaka West. So yena muhle bengimthanda but intombazana ngincengi futhi angiyilandeli but ekugcineni uzoyiletha yena ngiyamthanda yena shem nangu yabo bengigcine ngishoka ayibo siphume ngishiyathi ngithembi ngithemba uthe triple base ushaya yini kuyaphumela siphume phethu akuphumeli nje la mfowethu ushaya yini nomzukulu Usongcolela wena awuvala isingane mbombo wakho Ngibiza ngomsoni mbombo kanti umbombo yini ngomuntu omuhle ushaya yini ngombombo umuntu omuhle ushaya yini wena noma umumbi awuyithembi so laphethu i-footage emnandi le ngishayile bantu ba South Africa ukuthi nibuke yonke into engenzayo nizwe yonke into nibuke yonke into kwenze ubunyameni siyakuveza ukukhanyeni like lokho enje mfethu mangixoxa ngisuke ngiserious yabo nubonile kodwa lo ya cream bafana ongicela imali lapha ikhona but eyami imali yabafazi bami akangiqomene kodwa unginikile nane number ngikuthi nibonile ke number ku screen hayi bolova thathana inamba ku screen bafana le number le efaka ugelo ya thathana inamba bolova baka TikTok nithi kumshela nyana yabo sibone uyasheleka yena mina ngimshela ngizomthisa kuphela ngizomWhatsApp kuphela ngibiyelele yazi ngoba yazi indaba so wena phela into bengisho mdala yabo nayi i-container abazali bami bafana yeah yabo Jode ngisho ke kudida ukuthi bafethu
Hey kodwa niyibonile bafethu leya ngane. Inkinga yonke into engenze ngizoyibona ku TikTok, ngizoyibona online. Kodwa ngaleya ngane bafethu efaka inamba phambi kwenu. Yangigcwalisela nginika inamba yihle plus. Niyibonile kodwa. Bafana ngimuhle. And mantombazane makuthi uyangithanda catcha mfethu because 19 enzayo lokho ile lentambo le enenza ningithande nibona imali nicela imali lapho angazi nokuthi yini leyo mali oyicelayo yini le imali kahle yini. Yini imali? Imali yani yona leyo? Imali yani yona leyo? Ngiyabuza. Imali yani leyo bazukulu? Kuze kuthiwa kukhona imali eSouth Africa like inishawa yini? Lonto. Mfethu. So yeah. Mfethu uvalile nje wena. Ngane kabhodi. Sengibuka abantu abawu 16,000 ngo live wami engwenzileyo. Sengibuka abantu abawu 17,000 17,000 right now. Yeah. Anyway, ngicela uyival TV yami just for ukuthi ngithi ukukesha up la video. Ngifuna ukubona leya ngane kahle leya video guys yabo. Ngifuna ukubona leya video. Hayi leya ngane efaka inamba phambi kwenu. Ingakuthi into nento engenza mina ngale phone i-technology ngoba nizoyibona yabo. Ufake Thanda wena. Ulive lo nganakho. Ulive lo shayini, ulive lo qondile. Ivideo nje le ayifisa awuphesana no record. I-technology le yabo nje kuvele kanje. Ushayini. Ishutha kahle impela idlule iPhone. Inano single take. Abangathi kufundise usingle take ukuthi mawushoot, ikushoot izithombe at the same time ivideo slowly bese kuba ivideo original. Yabo. Nje benithanda ukwenza lezi zinto zenjayo. So yeah. Yabona nto. Danko ngiyabonga. Ngibonge. Bese ngiyabonga. Bese ngiyabonga. Bese Yeza. Yabo ithombe zakhona phandle. Ngizwa? Ngicabanga ukuthi iSamsung hayi lutho. A60. Lutho. Iseshe ngana gogo iseshe. Zoyibanga. A60. Yabo.